eshiya abalandeli bedene beganeni wabo indlela iMamelodi Sundowns ebidlala ngayo izolo. Mbukela-ke ngibingelele kanti ezemidlalo engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. Yize noma iwunqobile lo mdlalo iMamelodi Sundowns, kodwa abalandeli abaneme neze ngendlela edlale ngayo izolo. Ngesikhathi iMamelodi Sundowns idudelana nezikaMamkhize iRoyal LM emdlalweni wobuSeloftus Versfeld ngoLwesithathu ebusuku. iMamelodi Sundowns ihevule inkundla ekuseni nje ngegoli likaMkhuluyise ngomzuzu ka-6 minutes, kwathi esombeni sesibili uKhuliso Mudau walivalela enethini inkunzi yegoli ngomzuzu ka-85. Emzuzweni yokugcina iRoyal AM ibuye ngamandla, uZulu bese walivalela enethini ngomzuzu ka-90 sekungeziwe imizuzu emibili, lokho kuqede lo mdlalo ngamagoli 2-1. Kanti wembukela abalandeli beMamelodi Sundowns bakhala ngamaphutha eSundowns kade iwenza, njengokudlala amabhola amade ekade engenasidingo. Baphinde bazakalisa ukukhala ngoThembinkosi Lorch ukuthi akasalidlali ngendlela ibhola ejwayelekile, kwazise phela ushwebe igoli ebelizobabeka esimeni esiphephile. Baphinde bakhala ngoMabhena ukuthi uyayazi into akayenzayo ebholeni, kumele nje bamnike ithuba lokuba izifeze. Mbukele, bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lwakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Usale kahle.